Hi everyone, Sanbanani, welcome back to you guys to yet another video. Welcome back to Umkosi Nophilile. Ngiyabonga kakhulu for coming. Ungakhohlwa ke ukuthi usubscribe. Mangabe awasubscribe, like the video, share the video as well. Thank you so much. So guys, kule video sizokhuluma ke ngomlingisi uBrenda Ngcoli. Kune story engike ngasenza before ngisenzile on the other channel. We're talking about uBrenda Ngcoli, you guys. She came out here wazohlaza umndeni wakhe, you guys. Okukhulunywa ke uma wakhe nodadewabo engathi uBrenda Ngcoli ukhala ngokuthi khona umsindo khona lapha ekhaya kubo ongawukuthi njengoba benguye osebenzayo ebheka umndeni wakubo ukhokhela rent bathengele ukudla nayo yonke into abayidingayo kodwa ke ukuzwakala ngathi manje abasamfundi lapha ekhaya kubo sebemxoshile allegedly. That's what she said. Okay, so kunabantu abathanda ukuthi mangisenza ama video kanje you guys baze bezokade bayangithuka for guys. Mina I'm just talking about celebrities, I'm not talking about you. Angikhuluma ngoma wakho nodadweni, ukhuluma ngama celebrities and indaba engisuke ngikhuluma ngazo ngisithatha online. Sometimes kuyibabaza nazo ama celebrities ngokwabo, sometimes nje kuyindaba ezi alleged isigijima around. So wena mawuza ngalama comment akuthi wena ubheka ukuthi angazi you guys kunabantu nje engathi banenkinga yokuthi bangamabully. So if you're gonna come here with your ingqondo yakho nobubully, mina ngiyakwazi ukubullisha back. That's me, ngiyakwazi ukubullisha back you guys, but I have to respect at the same time because I don't want my channel to be taken down because of someone ongafuni nje ukucabanga. Angazi you guys, mina ngifuna umuntu ohlala phezulu kwengqondo, right? Ngidibana nabantu abanjalo kakhulu kule channel. So mangabe uhleli phezulu kwengqondo afuna ukucabanga ngizokucabangela ke mina you guys because yeah, you know. So kule video sikhuluma ngayo uBrenda Ngcoli ke you guys, uzile nendaba zakubo athi uxabene noma wakhe nodadewabo bamxoshile futhi lapha endlini engathi indaba ziningi azethulile you guys. Abantu bathi hawu Brenda songaze uzohlaza umndeni wakho on social media you guys. Angazi uyenzeleni leyo nto mhlawumbe bona bebethe sizokuhlaza since yena ke you guys uyi celebrity ungumuntu ohlala onjani in the public you know. So mhlambe bathi sizokuhlaza girl wasithi ngcono ke mina ngivele ngiqale ngiphume nalezi indaba before beyongihlaza. Angazi you guys kwenzakalani because ukuthatha indaba zakini uzihambise on social media is just something else. Yabona kube kungezakhe yedwa you guys inkinga zakhe nokuningi kodwa ke ukuhlaza uma wakhe udadewabo mayikhuluma ngaye ngathi ngumuntu nje lo othanda ukulwa kakhulu. Cabanga nje ekhaya kini usebenze guys wakha wenza yonke into bese ilunga lomndeni elungudadweni esokuxosheka uxosha kanjani. Like I understand you guys usisi wami ngixotsha kanjani ekhaya, especially nje if I was the one working ngimake sure umndeni wami right, ngiyakha ngithenga yonke into furniture and all that bese kuthiwa ngingaxoshwa kusasa like kungalwiwa you get. So I do not know ugirl ukhuluma ukuthi manje ngasenanda yokuhlala uphumile lapha ekhaya because ubona ukuthi hayi ngcono ke aphephe kuningi. So ngibona nakasolezi bekhulume ngalo ke lolu daba you guys, ngase ngithi ngcono ke ngikhulume ngalo estoryini bakhuluma ukuthi umlingisi usengundinga Sithebeni yona into abayibhalelana bathi uBrenda Ngcoli uye waphumela obala ngokuba ngumhambuma ngenxa yokuxoshwa kubo So angazi udaba lolu guys do something else. Ngiyabazonda abantu abama family members abazokusebenzisa ukuthi wena work for them kuthi mayo into say right ke egcineni then you are nobody but you are the one who's been working. Ngiyibona lento ebhlungu you guys, ngiyathanda ukuthi understand the story sakhe ukuthi ngathi sithanda kuba buhlungu like people are just using you but ekuhlala ke ebelwa noma wabo yena nodadewabo yikho ngiyangithola ngathi kuyangidisturb kakhulu because how do you fight with your own mother? You know, angazi kuningi asizazi izenzakala emndeni kodwa makuyibabaza nazo ke guys sizothina. Umlingisi odumo kuyo maphase ne the queen uBrenda Ngcoli ugonyuluke ngokuphenduka umhambuma. uBrenda uthe sekuphele iminyaka emibili ke engundinga Sithebeni nomtshingu bethu ngubani emuva kokuxoshwa kubo. Kufanele ngabe nonke niyamangala ukuthi kungani ngihlale ngikhalaza ngomsebenzi eJozi ekubeni nginekhaya ngakhetha ukwehla ngenyuka emigwaqweni nengane yami emhlane ngenxa yokusaba ukuhlaselwa ngincamela ukulala kosofa babantu naphansi ngishiya umbhede wami neminye eyisikhombisa engayithenga la eGoli. So imbhede yonke khona ekhaya kuba uyazithenga but all of a sudden kumele nje alale noma ikuphi la eGoli because ekhaya kuba bamfuni and kumele aphephe ngoba usiswa kumuntu othanda ukulwa. That's what I heard when it comes to story sakhe you guys. Lana sibhalwe ngisizwe that side ngisithola ngeEnglish so you know. So uBrenda uthe yonke iminyaka ke ubondla unina nodadewabo ebanikeza konke, uthi ngibakhokhela irent, ngibathengele ukudla nezingubo nokunye ongakucabanga. Uthi ngisho sengihlala unomphela eEastern Cape kodwa bengiqhubeka nokuba khokhela irent. Ngolunye usuku ngathi ngibavakashela udadewethu wangixoshwa kwenja ngezithiwa zabo 11 ebusuku.
imagine nje usisi wakho kick out ngomdala noma ngomncane, she didn't specify because ungixoshe ebusuku ngo-11 uthi ngiyephi, especially nje makuyimi engiyenzayo like I know like hayi ngeke kusho ukuthi uyingozi kakhulu udadewabo ngoba engeyona ingozi mina nje singagiqana kubuhlungu kabi you guys. Not when I've been working for you supporting you bese ungixoshe ekhaya ebusuku ngo-11 ngizoyapha ebusuku ngo-11. Ibuhlungu indaba yakhe you guys, kodwa ke ngoba sazi ukuthi bana kuqhubekani laphiyana. Uthe usezame kaningi ukuwafihla amahlazo akubo ngoba ethi kwenzela umndeni wakhe isithunzi kodwa sekumi emphinjeni. So lentokazi iphumela obala enkundleni zokuxhumana you guys, uTwitter ebiyaziwa ngoTwitter before X now, ithe zonke izimpahla zayo zinqwahe nomndeni wakhe. Kungani kufanele ngishiye yonke kubona ukuze bajabule? Uthi nithi angiyephi, akukhona ukuthi ngifuna ningifukamele. Kungani kufanele umgilwa enze iqhinga kodwa ke abahlukumezayo basale bengenamyocu, something like that. Kwaze kwabuhlungu kimi kubalisa ke uBrenda you guys. Uthe omunye wodadewabo uhlale elangazelele ukuphuma emthonjeni yezindaba, ngakho sekuya ngamagama enkehli. Sekunjalo ke sisi asabelane ngalo udumo, something like that. Uthe nge-English ngale wathi come let me share with you my fame. So lana you guys angithi bayibhale ngesizulu ngalo uthe come sisi let me share my fame with you ke senzokudumisa ke. I think igama lika dadaba uthiwa ngo-Althea or Althea, something like that, Althea Ngcoli or Althea, into kanjalo. So uthi sengikhathele ukufihla ke izibazi ngoba ke ngithi ngenzela ingane ngifuna yazi ukuthi noma sekuhambe isikhathi kodwa umama wakhuluma ngalento. Uthe ngo-2022 akazwanga ngisho ukujabulela ukuzalwa kwengane yakhe nokuphola kahle njengoba abeletha ngomthungo ngenxa yokuhlukumezeka emndenini wakhe. Okunye athe kumkhathaza kakhulu ngodadewabo ukuthi uyamthuka futhi uhlale esabalalisa amahlebezi ahlambalazayo emphakathini. Ngaye so uBrenda umlingisi ongadumile kuleli kuphela kodwa osaziwa nasemazweni aphesheya, waze waqokwa nakuma Emmy Awards. So nakuleli ke ubhubhisile njengoba ke qokwe amahlandla ayisishiyagalonye kuma South African Film and Television Awards, kodwa usaphumelele izindondo ezine kuphela. So udaba lakho mangathi uyalibheka mhlambi lo kaZahara nodadewabo because naye ngathi usisi wakhe lo hayi ungathi uyalufuna nayo udumo manje mangabe lona ke ube nguyade esebenza ekhaya ezame siza. Why engabongi lokho you guys enzo kokuhlala njalo bexabana mxoshe ekhaya into ekanjalo? I don't understand you guys. Kuhlungu ukuxabana kwabantu bengumndeni, especially mangabe sisize emphakathini kanje endaweni okuyi-social media, you know. It's not okay, it's not good. Kulihlazo futhi lokho, kodwa ke ngiyam understand uBrenda Ngcoli since ethi bengiloko ngibhizi ngisebenza kodwa manje usexoshiwe ekhaya. Okubuhlungu akuxoshiwe umama wakho, uxoshiwe udadewabo, naye wabona ukuthi ngcono uyasindisa umphefumulo wakhe nengane yakhe avela shiya hambe. Manje uthi nithi angiyephi ke ngoba leyo mbhedele yimi bengiyithenga na zonke izinto. Ukhona lapha ne-story nengisifundile ngesilungu bekukhulunywa nangezinkomo. Uthe the livestock, right? Mhlawumbe asithi izifuyo uthi ubezithenga you guys, uthe mayizithengelwa thola ukuthi sebezidayisile laphana kubo you guys, akasenalo ukuthi into ade zisebenzela kanzima ngathi nje basebenzisa nje ngendlela engayona khona sekwadayiswa into kanjalo. So nguBrenda you guys oze nalo lo daba sizicabangeli. So niyeke ka comment section ukuza ke nizothi you know sizicabangeli you guys. So you see now esika Brenda Ngcoli ukuthi uzilethela sona yena uthi uxabana nodadewabo. Akazi mhlawumbe udadewabo ufuna ifame yakhe njengalaba bakaZahara, usisi bakaZahara nje befuna udumo lukaZahara. I think naye lo Althea or Althea ufuna naye udumo lwasisi wakhe, manje ubhorwayo ukuthi akakwazi ukulithola you guys. Umxoshelane ekhaya usisi wakho onguyo mhlawumbe osebenzayo lalo, umxosha kanjani ngoba sesebenzile wawungahambi nawe uphuma uyosebenza? Ayizwakali yonke lento you guys, something else you guys. So kuthiwa ke umlingisi uthi usengundinga Sithebeni you guys, uthi akasenalo ikhaya bayamxosha manje amandla akhe kuthiwa ningawo, kuthiwa yena akashiya amandla akhe. Hayi kunzima, angazi isho vala ka comment section you guys. We like a video, subscribe, share bese siyobona la ku video elandelayo. Bye.